Akekho umuntu oyiphathi yebandla ongcolile, cha. Akekho ongcolile. Akekho ongcolile. Angikhulumi with our physical body. Phela thina ubuthina bu reflector spiritual. Uma uyisoni kuphi emoyeni. La eAfrika kuvelwishwa amadoda kaNkulunkulu asetshenziswa uNkulunkulu la eAfrika. Abanandaba nezwi. Insindisa ayijoyinwanga. Abantu abajoyina insindisweni vele izobalahlekela insindiso ngoba bajoyina. Kodwa abantu abazalwa uNkulunkulu noma bengenzani ngeke balahlekele insindiso. Noma bengenza. Ngiyela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha inkosi yethu. Siyabonga kakhulu ke bandla lenkosi ukuba siphinde sihlangane ngalolu hlobo. Kuhlezi kuyintokozo kithina njalo bafowethu. Thank you so much. And ukufaka this reminder again ningakhohlwa ngomhla ka 31 October siyobe silapha eSoweto kunehholo okuthiwa iDlamini Multi-Purpose Hall. Ilazo sebe sikhona khona ngomhla ka 31 October 2026. Ngenzela ukuthi mawubona le episode mhlawumbe uyibona in the next 2 years njalo ungabe suyidlamini kanti sasikhuluma indaba yakulonyaka. So it's 31 October 2026. Siyaqala ekseni ngo-10. So I am extending this invitation ngebazana bami wona wonke umuntu okholelwe emthandazweni. So we are going there to pray. Please do join us lapha ngalo suku egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu makadunyiswe ke. Siyabonga kakhulu zingane zakwethu. Thank you so much. And today once again I'm joined by umfundisi uShabalala esinaye lapha namhlanje. Yes. Abanye baka bahlangana na-episode yakhe in one of our platforms. Sagcina singakhona ukuthi sibe nendlela ukuthi ibe khona lapha kwi-platform yethu. I don't know what happened, but ke ulapha namhlanje. It's still the same message. Akukho kuhlukile. Kungasikuthi still the same episode, but it's still the same message. It's all about Jesus. That's what I'm trying to say. So ulathi ke lapha namhlanje egameni lika Jesu Kristu incike enkosi. Amanye amadoda lawa adume ukuthi shuma ilivangeli lomusa. Yeah. For this nidlisa abantu izona. Mhlawumbe ke siqale lapho. Nibadlisela nabantu izona. Angibingelele ke Dlamini mfowethu siyabingelela kakhulu. Angikwazi ukungakubingeleli wena umuntu omkhulu kabe sihloniphayo. Ngiyakubingelela mfowethu ngiyabonga ukuthi usihoste. Ngiyabingelela futhi nabalandeli bonke balolu hlelo esilithanda kakhulu ke iDlamini ST Media. Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngawe mfowethu, uNkulunkulu aqhubeka kusebenzise. Umfundisi uChris uShabalala ngingumntwana kaNkulunkulu ke ngisindisiwe egameni lika Jesu. Ngiphinde ngibe umfundisi ke ebandleni iDivine Hyper Grace International ngilapha eSoweto ngokuhlala ngaphansi kobuholi bukaBaba uDr Umpostoli SP Zulu osedebheni ke ngokuhlala ngimbambela ibranch yakhe la eSoweto branch endaweni yaseDobsonville. Amen. Ngingumholi ke bazalwane nje bese shilo nje ubaba uDlamini ukuthi hayi sishumayela umusa thina. Sishumayela umusa kuphela. Mhlawumbe ke asiye nje straight embuzweni wakho baba uDlamini. Baba. Ngingazi ukuthi uzoqala ngale ndlela. Uthi ke sibadliselana abantu izono. Weli ke ngingasho ukuthi indaba yevangeli le noma yegrace most unfortunately isambulo uyabona. Isambulo, it is a revelation. So vele mawungakasitholi isambulo sevangeli ukuthi ivangeli liyini uyuzwe ngathi makukhulunywa indaba lezi zevangeli uyuzwe ngathi kudliswa abantu izono uyabona. Ake ngithi nje ngiye ngathi previously igama leli lithi gospel elesiGreek esizulu nje bavele bathi ivangeli
okuyinto nje engasho lutho engachazeki ukuthi yini ivangeli, uyabona? Kuyisizulu kodwa nje awazi na ukuthi kuyini. Yes. Manje fanele lichazwe ngathi ke mina, these are the good news, these are nearly too good to be true news. So indaba ezimnandi kakhulu ukuthi zingaba yiqiniso, ivangeli. Manje lezo indaba njoba zimnandi kakhulu kangaka ukuthi zingaba yiqiniso, ziyisambulo kumuntu, ziyisambulo kumuntu. Uma ngabe ungenaso isambulo salezi zindaba, ngiyajabula futhi ngoba sizoxoxa ngazo namhlanje mhlambe masithola ithuba. Uma ngabe ungazange wathola isambulo sale message yevangeli okuthiwa imnandi kakhulu ukuthi ngaba yiqiniso, vele emqondweni wakho kubukeka sengathi ubona kudliswa abantu izono, because wena into eqalayo kuwe mawuzwa nje leli gama lika Grace sithi thina umuntu uyongena izulu ngomusa kaNkuluNkulu hayi ngokwenza. Sithi thina akekho umuntu oyongena esihogweni ngenxa yesona senzile. Izulu siyongena ngomusa. Kahle kahle lento yokungena kwezulu, it is a fraud. Izulu wonke umuntu ozongena ezulwini uyongena ngefraud. Lokho sikuthola encwadini ka2 Corinthians chapter number 5 verse 21. Litho ongasenzanga isono, ongasazanga isono, uNkulunkulu wamenza isono ukuze thina singakwazi ukulunga sibe ukulunga kaNkulunkulu. Meaning izulu asiqualify ukungena kulo, kodwa uNkulunkulu ngoba uthando wafuna indlela wenza ifraud. Wathatha umuntu innocent, wathatha umuntu ongenacala, wathatha umuntu ongakwazi ukwenza isono, wathatha umuntu holy, blameless, perfect like God, wamenza isono loyo muntu loyo, ukuze thina esingayazi perfection, esingakwazi ukulunga, esingayazi holiness, senziwe mahala sibe ukulunga kukaNkulunkulu. Uyabona? So manje mawuzwa lezo indaba zokuthi izulu lingenwa ngomusa, alingenwa ngokwenza, angithi bayajuluka abantu babudlamini, bayajuluka phela abantu bafuna ukuplease uNkulunkulu. Kanti you cannot please God. The only man that pleased God is Jesus Christ. Kuthiwa wathi eqhamuka njengenzanga lutho, wathi uNkulunkulu, hey manini, lena indodana engithokozile ngayo, izweni, ilaleleni, ingakenzi lutho. So uNkulunkulu uthokoziswa uJesu kuphela. Uyabona? But I cannot please God, mina myself. Ngikhulumela nje umuntu ehe. Wena uplease uNkulunkulu ngoba uKristu Jesu. Wena and akapleaswa uwe, upleaswa uKristu Jesu lo okuye. You cannot please God. Akekho umuntu ongakwazi ukupleasa uNkulunkulu ngokwakhe noma ungenzani, but God is pleased with you wena babudlamini. Ngani? Because you are in Christ. Aphela kuhlukaniseki kuwe noKristu. Lithi iBhayibheli ibandla lingumzimba wenkosi uJesu, bese uJesu aba inhloko. So inhloko njoba ngushabalala nje ikhanda lami leli, umzimba lo stilo kashabalala. Mawushaya ikhanda lami ushaya ushabalala. Mawushaya umzimba wami esiswini lapha ushaya ushabalala. Ushaya inyawo lapha ushaya ushabalala. So ibandla noJesu akuhlukani. So when you have already pleased uNkulunkulu, but you have pleased God in Christ, not by doing. So manje ngithi mina lezi indaba vela sibasola abantu babudlamini, zimnandi kakhulu lezi indaba lezi, ziblow imqondo yabantu. It needs a revelation to understand ukuthi uNkulunkulu wasenzelani. uNkulunkulu babudlamini wasifaka ezulwini mahala. There is no way ukuthi singangena izulu. Kwamphoqa uNkulunkulu, that's why ngithi siyongena izulu ngefraud. Kwamphoqa uNkulunkulu ukuthi kuthiwa mina ngenze icala, fanele mina I'm condemned, I must go to a judgment, bese ngiyolahlwa mina ekufeni kwaphakade. Wathi uNkulunkulu, no, ngiyamthanda uChristopher, mina ngiyamthanda. Awuthi mina uNkulunkulu ngehle ezulwini iphathi yami ulizwi, ngembatha inyama ngiyoba uChristopher noma ngiyoba umuntu njengoChristopher, ngidlale indima kaChristopher ngoba uChristopher ngiyamthanda, kodwa manje usekulahlweni. uJesu wathwala izono zethu, futhi lithi iBhayibheli waba isono, akabanga isoni. Uyazi babudlamini enye into ebashayo yini? Bacabanga ukuthi uNkulunkulu unenkinga nesoni. uNkulunkulu akanankinga nesoni, uNkulunkulu uyayithanda izoni. Lithi iBhayibheli ulandelana nesoni ukuze kube phezulu kwethuna. uNkulunkulu into axabane nayo isono, akusisona isoni. Manje into eyangenza ukuthi mina ngibe isoni yilo sinful nature owahlala kimi ngenxa kaAdam. uJesu ke he became that sinful nature in the Gethsemane, the Garden of Gethsemane. Waphuza isitsha esino sinful nature, wahamba yobethelwa, wangcwatshwa. uJesu kwangcwatshwa bani? Isono.
Uyabona? So manje lezi indaba zimnandi ukuthi thina senze lutho sekwenza uNkulunkulu kuKristu Jesu. Wonke umsebenzi wenziwa uKristu Jesu. Ezulwini siyongena sigijima mahala singenzanga lutho, siyongena ngoJesu. Manje lezi indaba kumuntu ongambulelwanga ubona ngathi kudliswa abantu izono. Uyabona? But mhlawumbe sizobe siqhubeke lapho sichaze nje nayo leyo ukuthi ukudliswa abantu izono ukuthi asibazi thina nalabo bantu okuthiwa badlisa izono ukuthi baphi. Ngoba phela thina singama grace preachers. Mina nje ngina 3 years manje ngine ministry. Mangathiwa ngunikeza testimony yami, angiyazi mina lento enziwa uNkulunkulu wenzani. Angiyazi. Mina ngikwazi ngisho ukungena eThaveli babudlamini. Ngingena eThaveli ngihlale lapha ngibukela ibhola ngibuye nesoni. And leyo nto leyo ngiyiqale sengine revelation ye grace. Mina ngaliflathela iThaveli. Yabona ibhola ikithe ngithanda njengesoccer. Manje bengingena iDStv isikhathi eside bengilibuka lapha eThaveli. Manje kwathi makushunyayelwa umzalwana akangeni la umzalwana zonke lezi intshumayelo lezi eyishunyayelwayo ezikwenza ukuthi uxwaye abantu, ulahla abantu, uxwaye nomndeni wakho, uxwaye yonke into. Zonke ngathi mangibulela ivangeli lomusa 5 years back ngo2020 ngamvulela ivangeli lomusa ngabuyela eThaveli. Mangakutshela mina ngingena eThaveli ngihlale ngibukela ibhola ngisuke ngayile ngoba ngiyophuza noma ngiyobhema cha, kodwa ngifike ngibuka ibhola ngibuye nesoni. So mhlawumbe nalokho safanele sichazele ukuthi abantu beGrace labo kuthiwa sibadlisa izono bazidla ndlelani ngoba thina sibazi. Mina nje ngine ministry na only 3 years. Ungamangala ukuthi siqale siba ngakanani, siqale ngeingane thina 13 years, 12 years, 7. Kodwa namhlanje mangongena kwiministry ngiphethe ungamangala you will be shocked. And iGrace eyenza lokho. And kudala mina ngishumayela ivangeli lokushaya izono. Shaya izono left and right yekani izono. Ivangeli nje akusikhona ukuthi abantu abayeki izono. Okokuqala nje abantu abayiyeki abalahla ayilahlwa izono. Izono lithi iBhayibheli sifile maqondana nazo. Abazalwane batshela ukuthi bafile maqondana nesono. Mabe understand ukuthi ukufa yini, ingakho baye ukukhonza amadlozi ngoba bayazi ukuthi abantu sebafa basenabudlelwane nabantu abangapha. So ma understand ukuthi ufile maqondana nesono, uyazi ukuthi isono into engekuyenze. Yikho ngithi mhlawumbe kuyofanele sichazele ukuthi yibaphi laba bantu esibadlisa izono. Iphi le group yabantu esidlisa izono ngoba thina siphethe ama ministry la kushunyelwa khona iGrace la kungashunya. Mina nje mangikhuluma ngesono ebandleni ngikhuluma ngesono mangikhumbuza abazalwane ukuthi isono saxolelwa, isono yinja engenamazinyo, isono inyoka efile, into nje engenamsebenzi walutho ngoba it was defeated by Christ more than 2025 years ago. Uma ngikholwa ebese ngenza okuthile engathi nje kuphambene nempilo. For instance anganomlo umbuzo ngobuzileni njengokuphuza nje zonke lezi zinto kade ngikholwa okanye ngaziwa njengomuntu okholwayo. Nikubiza ngani lokho? All right. Lokho sikubiza ngeidentity crisis. Athi nje ngikuphendula. Sikubiza ngeidentity crisis lokho. Yeah. Uyabona mina ngushabalala umshengi. Ngudonga likaMavuso mina isidwaba siluthuli nguMabuza. Uyayizwa leyo nto le. Ngiyazazi njoba ngizisho kanje. Kodwa ngingaqhamuka umuntu athi kimi hey Nkosi Mlangeni wena wekunene bese mina ngisabela then sengilahlekelwe yini iidentity yami ukuthi ngubani. Uyabona angiyena wakaNkosi mina, angiyena wakaMlangeni mina, angiyena isidluku sadlede sakaNobamba mina. Cha, mina ngingumshengu bekufanele ngisabele makuthiwa donga likaMavuso ngiyasabela. Hey Mshengu Mavuso ngiyasabela. Uyayithola? So lokho sikubiza ngeidentity crisis. Asibiyele mumvake nje kancane. Uma ngabe umzalwane uyakholwa usindisiwe Dlamini bese enza isono, na ukumbuzo uthi niyibiza ngani leyo nto leyo noma nithi kwenzakalani ngalowo muntu loyo. Ake sithathe kungakholwa. Ngesithathe nje umuntu ongakholwa akakholwa akana Jesu, akamfuni kwaJesu. Kodwa nangu lo muntu wenza kahle, uyiphethe kahle, akashintsha amantombazane, uStreet nje unonkosikazi oyedwa ashade naye. Uyabona nje unenhliziyo enhle, kwenzakalani ngalowo muntu lo? Kwenzakala into eyodwa. Asikuchazeke babudlamini. Umuntu osindisiwe mayenza isono, identity crisis, konakelela ingqondweni yakhe, akonakalanga insindisweni yakhe, akonakalanga emoyeni, konakale engqondweni. So fanele kuguqula ingqondo yakhe, funeka ayothethiswa. Hayi athethiswe ngesihogo, akaye esihogweni, ningamqambeli amanga. Funa athethiswe ngentayiyo. Uyangibona njengoba ngishadile nje mina. Uma ngingathiwa
ngiyaphuma ngiyojola sekufuneka obaba abanye abafundisi abadala kunami bezongithethisa mabe ngithethisa abathi angiyoshada kabusha abathi asiyovuselela ifindo lomshado cha ngishadile abangithethise ngokuthi awazini ukuthi uganiwe awuganiwe wena awushadile kanti uthini ngengane leya kwaMthembu wayishada la fune bangithethise ngento engiyiyo umzalwane osindisiwe kodwa saphuza kodwa sabhema akagwajiswa ngesihogo akaye esihogweni amangahlaza lawo akekho umuntu oyesihogweni ngenxa yesona senzile uma kuukuthi khona umuntu oyesihogweni ngenxa yesona senzile kusho ukuthi uJesu wafelize ngoba iBhayibheli lithi uJesu he came to break the power of the sin lithi waqeda amandla esono isono injengenamazinyo iyakhonkotha hu kodwa akho ngisho lodwa izinyo noma ingafaka isandla sakhe emlonyeni kanje akuna mazinyo ku-useless ukwenza kanjalo so uJesu waqeda ngesono eGolgotha so ngithi-ke mina loyo mzalwane ufuneka athethiswe hey wena yini lento oyenzayo ukulunga kaNkulunkulu wena angani wena ubungcwele bukaNkulunkulu engani wena unokuphila kwaphakade engani wena you are Christ like ukhona uJesu ongabehave kanje uthethiswa kanjalo umzalwane uthethiswa ngentayiyo akaqanjelwa manga kuthuse eshiwo umoya ongcwele uselahlwa umoya ongcwele umoya ongcwele usesukile kuye kube ngathi umoya ongcwele upopa nje uye udlala my in I'm out I'm out I'm open umoya ongcwele akusiyona ijoke uNkulunkulu umoya ongcwele akalona futhi igwala lokuthi ngoba nakhona into osuyenzile mhlambe useyasuka ku right angingahambi kakhulu mhlambe nje ngibe specific umbuzo wakho uthe sithini ngalomuntu lo muntu lo sithi identity crisis akakhunjuzwe alright mayiqeda ukusindiswa obviously ayikakaguquka ingqondo yakhe Romans chapter 12 verse 2 let your mind be transformed ukuze ningalingisi lelizwe vele umuntu oqeda ukusindiswa vele faneke enza izono angithi ingqondo ayikaguqulwa yithe kumele simsizeke mayisimtshela njengoba ususindisiwe usukulunga kaNkulunkulu wena usumunye noKristu Jesu you are holy you are blameless you are perfect yabona simtshela lezo zinto lezo up until zigcwale lapha emqondweni wakhe simtshele futhi uthi declare ungathuli ungathi mawukade uyophuza bese uthi baba ngonile phambi kobuso bakho mina sidakwa mina soni that's a condemnation most unfortunately abantu abaningi bathi repentance leyo nto leyo akuyona repentance leyo nto leyo ukuthi subject ye repentance mhlawumbe ingadingi hour nje iyodwa ukuthi yini repentance kumuntu ongakholwa yini repentance kumuntu okholwayo ukurepenta irepentance akusikhona ukuthi baba ngimumbi phambi kobuso bakho ngonile baba ngoba nakho ubudakiwe izolo ujabulisa uSathane ukhuluma izinto uSathane akwenzise zona uthini ngalezi uJesu akwenzele zona ngoba bekufanele ukukhulume uthela uSathane ngehlazo uthi ngiyukulunga kaNkulunkulu uthi sono asibusi phezulu kwempilo yami for I am not under the law but I am under grace I am blessed I am highly favored I am the solution in this earth kulomhlaba ongcole kanje awukwazi ukuthi uSathane ngoba ukuphuzisile izolo wakukhumbuza imvelo endala bese wena uthi ena mina sidakwa uNkulunkulu ngiza phambi kwakho ngingcolile ngimubi ayikhona that's a condemnation while the Romans chapter 8 verse 1 says therefore now there is no more condemnation to those who are in Christ. But when you are condemning yourself okay very interesting mfundisi wami angifuna ukuthi ngize ngiyisekudeni singangeni sizongena kule manje but one more last question okay there's this issue ukuthi one saved always saved I don't know what your concept kuyona mhlambe na usizo doctrinal wise ngokwesifundo senu under the grace ukuthi umuntu uma esesindisiwe kuyenzeka naye imlahlekele insindiso okay right ngiyabonga kakhulu baba uDlamini vele ke thina la kuyigrace masikhuluma nje ngegospel sikhuluma ngegrace igospel akusinto ongayiluza vele mawusindisiwe once safe always safe kuba kunjalo nje ukuthi problem nansi baba uDlamini amasonto amaningi agcwele ngegospel le eku Galatians chapter 1 verse number 6 okay athi umpostoli Paulo ngiyadabuka ngiyakhathazeka ukuthi senisukile kuyivangeli engalishumela kini athi nalandela into efana nevangeli the twisted gospel the distorted gospel the fake or the false gospel emabandleni nje amaningi
kushunyelwa nje distorted gospel. Ingakho insindiso yakho iyalahleka. Ingakho insindiso yakho iyahleka. Uyabona nje makuukuthi unebelief yokuthi insindisi ngamlahlekela umuntu. Unfortunately washunyezwa the distorted gospel, the twisted gospel. Kusho ukuthi ivangeli washunyezwa lime ngekhanda, alimile ngale kwi origin position. Yayithola. So amabandla amaningi aphethe lelo vangeli lelo, distorted gospel, twisted gospel, into ecishe ifane nevangeli. Ingakho kuyaperforma kuyenziwa kuleli vangeli. Nethi ivangeli umsebenzi ophelele owenziwa uNkulunkulu, umsebenzi kaNkulunkulu ophelele. Kodwa lapha kuyaperforma, iholiness yakhona eyokuzenzela. Fanele wenze okuthile ukuprove ukuthi uholy. Irighteousness yakhona kuyazenzela. Fanele wenze okuthile ukuze kuprove ukuthi urighteous. Ukuba blessed fanele kunikele. Ngoba unikelile therefore you will be blessed. Uyabona yonke into yakhona iyafukuzelwa. Nethi ivangeli li free and liza liphethe izinto zalo. Right. Asiyeke kulo one safe and always safe. Uma ngabe usindiswa uzalwa uNkulunkulu. Ngikushilo lokho last time. Ngathi uPeter uthi 4 we were born by God, born of the incorruptible seed, which is the word of God. Amen. Ngachaza ukuthi mina njoba ngiushabalala nje iseed kaBaba uMshengu eyenza mina ukuthi ngibe ushabalala. Njoba ngiumfundisi nje ubaba wami ubishop ebandleni laseZayoni, ubishop uyena wangikhulisa. Ukuthi mina ngumfundisi ngihambe enyathelweni kaBaba akusikho okungenza ngibe ushabalala. Ukuba ushabalala ngitraceka kuphi kwiseed. Right. Uma ngingashintsha namhlanje sengiyabulala sengigwaza abantu. Ukuba ushabalala akushintshi. Ibehavior eshintshile. Sengikhohlwe izifundiso zikaBaba wami. Ukuthi ubaba wami umfundisi ungikhulise ngevangeli. Uyabona? Ungikhulise ngokukholwa noma ungikhulise ngokusonta. Kodwa ukuthi namhlanje sengiyantshontsha akushintshi ukuthi ngiushabalala. Okay. Ukuthi namhlanje babudlamini sengirapile akushintshi ukuthi ngowashabalala. Ngiushabalala orapile, mangirapile. Mangitshontshile ngiushabalala ontshontshile. Mangithathwa amaphoyisa ngiyejele, ngiushabalala osejele. Uma ngiyumfundisi nje kanje, ngiushabalala umfundisi. Lento kaShabalala ikwiseed. So uPeter mayethi sizalwe ngembewu engabuniyo izwi lenkosi. La ensindisweni ngishilo ngathi akusinsindiso afbop. No. Necebo lethu, neholati, neclientile. Insindisa ayijoyinwanga. Abantu abajoyina ensindisweni vele izobalahlekela insindiso ngoba bajoyina. Kodwa abantu abazalwa uNkulunkulu noma bengenzani ngeke balahlekela insindiso. Noma bengenzani. Noma ngabe kuthiwa benzani. Mind my language. Hayi ukuthi ena benze noma yini. Cha. Hayi ukuthi abenze noma yini. Masisindisiwe we must demonstrate the character of God. Kwenza kahle vele ama-fruit wethu thina esindisiwe. Kodwa ukuthi benze kabi, ukuthi bayajolana, ukuthi bayaphuza, akubenzi ukuthi balahlekelwe insindiso. And inhlamba le ukweyisa uNkulunkulu nokweyisa umsebenzi wasiphambanweni ukuthi ni compare umsebenzi kaNkulunkulu wokufa kaNkulunkulu. Uyazi ukuthi babudlamini ukuthi ihlazo kanjani ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu umnini mandla wonke kunethuna nje lakhe. Phela lithi iBhayibheli uJesu uNkulunkulu 100%. Lithi kodwa ulizwi wembatha inyama waba umuntu ebantwini. Wafa, uNkulunkulu wafa. Uyazi ukuthi uNkulunkulu wayefela ukuthi asindise mina nawe. Uyazi ukuthi uNkulunkulu wayefela ukuthi asinikeze ukuphila kwaphakade. And then iBeer eyenzwe iSouth African Breweries, iHeineken eyenzwe umuntu, eyenzwe icompany yakwa South African Breweries ikwazi ukuqeda insindiso. Insindiso eyenziwa ukufa kaNkulunkulu. Ayi badelele kakhulu abantu. Bade mina bangasha abantu ukuthi sidlisa abantu izona. Thina we know exactly ukuthi what is a gospel. Ukuthi abantu bacabanga ukuthi bamukela igospel kanti bamukela into efana negospel. Ingakho bebusy benza. Mina ayikho into engingayenza mina. Ayikho into engingayenza mina ukuze ngiplease uNkulunkulu ukuze ngene ezulwini. Mina ngazalwa uNkulunkulu. uNkulunkulu wasizala. Njoba sizelwe nje la insindisweni, sizelwe uNkulunkulu. Singabakhe sibheda, singabakhe senza kahle. Singabakhe si right, singabakhe si wrong. Mfundisi ku right nukuba wrong, cha akukho right.
Awukwazi ukubuza into enjalo lokho even a moral teacher i-moral teacher ifundisa okuhle nokubi manje awukwazi ukuthi yabona nje inhlamba lento yokuthi kuthiwa igrace idlisa abantu izono njengamuphi umuntu ngani ngisho umuntu oyisidakwa nje nanga ugogo uyisidakwa ubulawa imbamba lapha emakhaya ekseni uvusa abazukulu athi abageze bahambe baye crash ngoba ucabangela ikusasa lakhe yena uhlulwe ikusasa lakhe uyisalukazi nje sembamba uvuka ekseni ayodla imbamba abuye entambama kodwa ekseni before ayodla imbamba ugeza abazukulu bakhe abanikeza ukudla bayesikoleni ahamba embambeni mabebuya bathola ukudla ingoba uyayazi into eright nomenza into errong kodwa uyayazi into eright then ungathi ama grace preachers adlisa abantu izono ukungambulelwa ivangeli ukungambulelwa in fact grace it's a cure yesono. Uma nje ibandla lakho lona kakhulu nabazali bayayoqomana bayaphuza bayabhema embrace the grace of God inkinga yilelo oyinikeza abazalwana banikeza oh thou shall do this thou shall not do this banikeza the true identity of a believer under the new covenant. Who are you in Christ? I am in union with Christ. I am united with Christ. I and Christ we are one. I have the mind of Christ. I am the righteousness of God. I am holy. I am justified. I have the eternal salvation. I have the eternal forgiveness. Uyabona? So yilezo zinto ke lezo babudlamini. So insindiso ngisheya ngempela, angisho twisted gospel. Twisted gospel umoya ngcwele wakhona uyashiyana. Fanele uyomncenga baba ngonile phambi kobuso bakho usebuyile. Waphinde wenza isono usehambile umoya ngcwele. Ngisho mina i-twisted gospel umoya ngcwele wakhona uyahamba. I-righteousness of God yakhona fanele kuyiperform ukuze kuthiwa righteous bayesaba ukutshela umuntu onukugwayi ukuthi uholy bayesaba bafuna azaye kugwayi ukuze bathi holy meaning i-twisted gospel kuyaperform I need to perform so that kuzofanele kuthiwa ngiholy ngirighteous. Thina ke babudlamini le grace esishumela lelivele esishumela ithi lo sise ngimlande ethavela izolo uma ngimtshele umsebenzi kaJesu ophelele waseCalvary ukuthi uJesu wafa efela izono zakhe wembelwa wangcwatshwa ngobubi bakhe wavuka ngosuku lesithathu for our justification wakhushulwa for our glorification izono zakho zaxolelwa phakathi athi lo sisi wow kwaze kwafudumala enhlizweni ngeza umoya omukhululeka athi I say yes to Jesus amukela uJesu loyo sisi loyo akudinga ukuthi ngimlinde ukuthi azaye ukuphuza azaye kabafana no mina njengoba ngimfundisi wakhe ngingenzi yonke lemikhuba yenzayo ngifike ngimtshela ukuthi i-righteousness of God anayo nenginayo iyodwa yafana ayinama levels i-holiness ayiyo noma nayo neyami ngumfundisi wakhe iyafana uNkulunkulu sipay i-righteousness ne-holiness elinganayo so yena u-righteous njengami u-perfect not before my eyes as a pastor not before the eyes of a community or abazali bakhe ngoba vele usahlupha usaphuza but before the eyes of God she is blameless she is perfect she is holy and righteous like God. That is the holiness and the righteousness of the gospel of grace. Yeah. Ne ihlambuluka izono. Okay, mawuthi seyihlambuluka ndlelani ngoba nayo lento yenhlambuluko samele ichaze ukuthi ake sisebenze ukuvuma akuthi siyayivuma nizono. Yeah, mhlawumbe ake ngiphendule lokho ngoba lokwenhlambuluko lokhu mhlawumbe nakho kuzomela sichaze ukuthi inhlambuluko yini kuhlanzwa. Yeah. Izono mangabe usindisiwe umukela igospel ngiyayibona i-distorted gospel ngiyayibona i-twisted gospel ekuGalatians chapter 1 verse numbers 5 6 7 8 awukwazi ukuvuma izono mawusindisiwe ziphi izono ngani izono zaxolelwa uJesu phakathi Jesus Christ became a sin Jesus Christ became a sin uJesu waba yisono uJesu mayeba yisono lithi iBhayibheli akabanga yisoni akabanga umoni waba yisono uJesu lithi iBhayibheli mayeba yisono uJesu lithi inkokhelo yesono ukufa iBhayibheli ijustice yamkhondema ijustice of God yamkhondema ukuthi usuyisono inkokhelo yesono ukufa uJesu wabethelwe esiphambanweni wafa
So lithi he became a sin. So njengoba he became a sin, meaning mayefa lapha eCalvary kwakufa isono. Lithi iBhayibheli uJoseph wase-Arimathea noNicodemus bathatha isidumbu sakhe bayosingcwaba, meaning njoba engcwaba because he became a sin, meaning kwakufa isono. Mayefa kwakufa isono, mayengcwatshwa kwakungcwatshwa isono, makufakwa itshe i-tombstone kwakungcwatshwa isono, mayevuka kuthiwa kavukanga isono, wavuka with the glorious body, meaning isono kwaqedwa ngaso saphela. Manje mawumzalwane uvuma izono, iziphi izono oyivumayo? Ngoba uJesu waqeda ngezono. Iziphi izono oyivumayo? Uyazi kwenziwa yini? Yikuthi awukholwa. Lithi iBhayibheli ku2 Corinthians chapter 5 verse 7, for we walk by faith not by sight. Yingoba wena ucabanga ukuthi ukuphuza utshwala eyisengiyisoni ngoba sengiphuze utshwala. Yingoba wena uhamba ngokubona, awuhambi ngokukholwa. Kodwa kuba ukholwa umsebenzi waseCalvary. Ngabe wazi kahle ukuthi izono uJesu waqeda ngazo. Noma ngabe kuthiwa ama result esono asabonakala, imijolo, ukuphuza, inhlebo, inzono, noma kodwa wasenamandla ngoba uNkulunkulu, ake ngichazele kanje, ngichazele ababukeli kanje babudlamini. Babudlamini, uma ngabe kunesihlahla esikhulu la, uma kunesihlahla esikhulu, lesi sihlahla lesisikhulu kakhulu, mhlambe so avocado, uyabona? Lesi sihlahla lesasifuni la, lesi sihlahla. Yeah. Asasidingi man, siyaphazamisa, sasi right nje sesincane sisakhula. Kodwa manje sesisikhulu kakhulu. Uma ngabe isihlahla ukhipha ama fruit wena, unqamula uavocado, ulahlela phansi, unqamula ama leaves, you are wasting your time. Noma unganqamula ama branches, you are wasting your time. Kodwa uma ungasasifuni lesi sihlahla userious ngokuthi awusasifuni lesihlahla, funeka uyofuna iTLB, ifike igubhe, isigubhe phansi from the root, last germinator khona. Mayike yasikhipha, ayeke konke lokhu kwama fruit, mayike yasikhipha phansi saphuma emhlabathini, kuphelile ngaleso sihlahla. Noma ngabe kuthiwa sayibona iavocado nansi, usengayikha ngisho avocado mhlawumbe lesi sikhishwe namhlanje. Obvious avocado yakusasa sey right. Ingaze kuphela iviki avocado isi right. Usengayithatha uyoyiqhuma uyidle. Namacembe akhona ama leaves. Asengalokhu njani, asengaqhubeka nje abe green, kodwa kuye aphele. Kodwa ukwazi ukuba consent ngeavocado, ube consent ngama leaves and branches. Uba consent kanjani ekubeni isihlahla sesikhishiwe, amandla asekhishiwe. uJesu ngokuthi abe usinful nature, aqede afe kwakufa sinful nature, angcwatshwe kwakungcwatshwa sinful nature, meaning ama fruit esono into engesena msebenzi walutho ase useless. Okay. Ingakho asikwazi ukuthi umzalwane osindisiwe, nanga umzalwane usindisiwe, usenze isono, bese thina siba consent kakhulu ngale avocado, uthi nale avocado asisayifuni phela thina, nalama leaves lawa thina sisawafuna, hayi sekuphelile ngalama leaves lawa nangale avocado, as long as isihlahla sisuswe phansi. So uJesu wasenzela into enkulu kabi babudlamini, wasenzela into enkulu kabi, wa destroyer the power of the sin, was destroyer engcabini isono. Wafa makufa uJesu nje kwakufa isono, because iBhayibheli lithi he became a sin, not a sinner, he became a sin. So mayefa kwafa isono, mayembelwa kwakumbelelwa isono, mayengena emgodini encwatsha kwakungcwatshwa isono, makuvalwa ngetombstone isono kwabhala ukuthi rest in peace kuso. Ngiyazi ethuneni likaJesu kwabhala ukuthi rest in peace Jesus Christ of Nazareth. Kodwa thina abantu thina dlamini njengani kanje understander insindiso, siyazi ukuthi laphayana rest in peace sinful nature, rest in peace sin, salala isono kuphelile ngaso. Manje ukwazi ukugudagudana nezinto ezenziwa abantu emhlabeni, uzobe stress, uzobanikeza identity yokuthi abanye abazalwane bayizidakwa, siwoshiphelwa izidakwa. Inhlamba le uthi uJesu, ngoba laba abantu njoba beyibandla nje bamunye noJesu, awukwazi ukuhlukanisa ibandla noJesu. Njengoba uthi bayizoni nje wena obabiza ngezoni. So isono kasisivumi babudlamini, asikwazi ukuzivuma ngoba isono kwaqedwa ngaso. Uma sivuma izono sithi eCalvary ayikho into eyenzeka, sithi uJesu akenzanga lutho. Uma sithi thina ukuconfessa izono, baba ngonile phambi kobuso bakho, angenzanga kahle, angihambanga kahle endleleni, sithi thina umsebenzi waseCalvary is not enough, it was not enough.
kodwa thina sicela ukuqedezela ngani by confessing our sins. Kusho ukuthi uJesu akayixolelanga izono kwenela eseCalvary, sicela ukumncedisa thina. That is a twisted gospel, most unfortunately. Ngiyazi abaningi bazo mhlambe bawuthuka inhlamba lapha, kodwa unfortunately it is a twisted and a distorted gospel. That is not an original gospel. To Paul, there is only one gospel, the gospel of Messiah, the grace gospel. I-gospel nje akwazi ukuthi singathi sisensindisweni sivume izolo. Okay, babudla mina. Uma sithi sisindisiwe kanti sisindiswe yini ukusindiswa kanti? Ngoba ukusindiswa ezonweni, ukusindiswa ekulahlweni. Ukusindiswa manje masithi sinezono thina okufanele siyivume, then kusho ukuthi asisindiswanga. Ake kutholakala incekuke ezokwenza altar court sivume uJesu. Baba, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uJesu inkosi, ngiyakholwa ngenhliziyo yami ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo. Nkosi Jesu ngicela ungisindise, amen. Sesisindisiweke, sesisindiswe ezonweni. Ayikho into esihlanganisa nezono thina. Ayikho isono asisivumi, asicabangi ngaso, asisibuki siyi-threat kumzalwane. Isono futhi asisenzi isono. Makwenzekile-ke wayithola ususenzile isono, khumbula ukuthi bad behavior is not the original sin. Kufana nalento bengisho i-righteousness of God, ukuthi i-righteousness of God, it is a gift from God, akusikhona ukwenza. Nesono i-nature esayithola kuSathane ngenxa kakhokho uAdam. Kuyezwakala? Then isenzo esihle, those are the fruit of the righteousness, the fruit of the holiness, the fruit of the spirit. Kodwa izenzo ezimbi, it's not the original sin, but ama-fruits ka-sinful nature. Uma ngabe awusindiswanga unaJesu, vele faneke wenza izono, ngoba kuvela ini ama-fruit ka-sinful nature. Kodwa uma kuwukuthi usindisiwe, cha, hayi ukuthi uno-sinful nature, wafa sinful nature, nansi inkinga la isemqondweni. Change your mind, let your mind be transformed. Akwazi ukuba yikholo usindisiwe kodwa usahlulwa amantombazane, iwenzani uyaganga. Attend ama-class, sinama-group nathi sikhona, sinama-group, ngine-group nje mina i-Depot of Grace, la sifundisa khona training a believer ukuthi what is mean to be saved. Kusho ukuthini ukuthi usindisiwe. Ungazogcwalisa inamba nje la insindisweni ugcwalisa inamba. You must add value because you are a man of value, you are a man of substance. Mawusindisiwe uyisolution kulo mhlaba nje, uyabona. Akhona ama-group ke maningi, nekadokotela nje ubaba umpostoli esiphezulu ikhona, kuyafundiswa la trainer khona amakholwa. So izono ke nje ukuphendula umbuso wakho asiyivumi. Isizathu sokuthi singayivumi izono ukuthi sikholela ukuthi uJesu waqeda ngezono. Uma sivuma izono kusho ukuthi sithi umsebenzi waseCalvary awuphelelanga. Okay, mfundisi wami, sivele singene kulesi sifundo sisizele lapha namhlanje. Ngiyabona ukuthi uma ngaqhubeka nalembuzo yami singagcina sideviate kakhulu, singasangenanga kulesi sizele lapha namhlanje. Sagcina sikhuluma ngendaba ye-concept of the gospel. Yes, but ke angazi mfundisi wami kulokhu inkosi ekuphathise khona lapha namhlanje mhlambe sizongena kukhona. Yes sir. Right. Ngiyabonga kakhulu baba Dlamini, akunankinga vele okunye bese sikuthintile, kodwa akunankinga. Imibuzo yakho mina ngiyayithanda ngoba uyabona nje imibuzo yakho imibuzo vele esiyaziyo nathi. Basitshela khona abantu njengakho nje ukuthi nidlisa abantu izono, yabona into efana nalezo. Zonke lezi zinto lezo ngoba zizobasiza abantu lapha yani. So uyibuze nje imibuzo yakho ungakhathazeki. Ebe nginakho ke mina ekuqhubekeni kule episode yethu edlule ukuthi ivangeli, ngithi uyakhumbula ngitheni, ngithe ivangeli mina awutholanga ivangeli, watholwa ivangeli. Uwo wawulahlekile ngithi. Uwo wawulahlekile kuNkulunkulu. uNkulunkulu wakufuna ngevangeli, wakufuna wakunikeza salvation by grace. Yabona? Wakunikeza salvation by grace, wafuna uNkulunkulu wena. So manje ngachaza kanjalo last time ngathi ivangeli lathola thina, sitholwe ivangeli, and ivangeli sibanjwe yilo ivangeli. Ingakho alikwazi ukuthi ngoba sibanjwe yilo kusemandleni nalo ukusibamba, akukho emandleni ethu ukulibamba. Ukube libanjwe yithi ivangeli ngabe liyasiphunyuka, ngabe nensindiso siyayiluza. Manje cha, asibambile ivangeli, sibanjwe yivangeli. Asibambile uNkulunkulu, sibanjwe uNkulunkulu. Asitholanga uNkulunkulu, satholwa uNkulunkulu. Kezwakala? Ingakho uthi uJesu, ngasho lapha ngathi kuJohn chapter 10 uverse 29, 30, 31, ngathi uthi uJesu,
They are in my hand and in my Father's hands, and no one can snatch them out of my hand. Uyabona ukuthi sibanjwe uNkulunkulu. Ngathi ku Philippians chapter 1 verse 6, oqalile umsebenzi. He who began the good work in your life, I am persuaded and certain that he will finish it up until the day of the Lord. uNkulunkulu waqala umsebenzi wensindiso. Uma ngabe usadinga uqhutshekwa uye. Uma ngabe khona okusamele kwenziwa uye uNkulunkulu up until awuqedezele lo msebenzi. So sibanjwe ivangeli. Akusithini esibamba ivangeli. Bonke abantu ababamba ivangeli yikho uzwa kuthiwa umuntu uwile. Umuntu uwile uwe kanjani manje kanti uwo ubamba ivangeli. Mhlamba ukwasindiswa kusafanele usindiswe kabusha. Kodwa mawubanjwe ivangeli yile likubambayo. Noma usubhede endleleni usuya lapha usuyithola usubuyela endleleni zakudala. Awuna umzalwane manje ngibona umzalwane ephethe ibhodleleni kene kwenze njani manje ivangeli liyokulanda lapha uzothola abantu abazothi hayibo brother kwenzakalani umntwana kaNkulunkulu moswena kwenzakalani imphefumulo iyabhubha lapha yana kumele siyolanda imphefumulo manje wena mawubuyele emumva wenzani njoba uthola umuntu ozosho kanjalo ku ivangeli lelo lisebenzisa loyo muntu ukuthi ayokulanda. Okay. Ingakho kufuneka ufike kumuntu ophuzayo nomuntu owenzani osindisiwe bese yamkhondema mthethisa impela kodwa mthethise ngento ayiyo kuyezwakala right. Into engiyiphetheke la ngiphethe ukuthi ivangeli njengoba lisitholile kunezinto elifike nazo kithi. Okay. Ivangeli kunezinto elifike nazo kithi. Lezo zinto lezo we must not be negligent of lezo zinto lezo. Unfortunately abanye abantu bayahamba beyoyifuna lezo zinto lezo abazi ukuthi ivangeli mhlazane lifika likuthola lakuthola vele lafika lakunika lezo zinto lezo mahala free of charge. Ngizokhuluma ngalezo zinto ke lezo right. Okay. Lezo zinto lezo ivangeli lifike nazo ngingathi nje okuningi bese sikukhulumile ngeke ngisadwela kukho kakhulu. Ivangeli malifika lifike ne righteousness of God lafike lakunikeza yona lakupha. Okay. And ivangeli malifika zonke lezi zinto elifike nazo akho ngisho yodwa temporal zonke zi-eternal. Ngiyafisa abakubambe lokho ababukeli abazalwane. Ivangeli malifika kuwe lifike nezinto ezi permanent ezi-eternal alifikanga nezinto ezi-temporal ivangeli. Number 1, the righteousness of God. The righteousness of God ifike nevangeli kuwe. Okay. Yafike yakupha. You are declared righteous and you are eternal righteous. You have the eternal righteousness. Righteousness of God isipho uNkulunkulu akupha sona asoze sakulahlekela isipho sevangeli. Okay. Right. Number 2, holiness. Ivangeli lifika nesipho esibizwa ngokuthiwa iholiness. Lifika nesipho okuthiwa iholiness. You are being declared holy. Okay. Right. When you are being declared holy, lento ye holiness le isho ukuthi you are set apart. You are chosen. Lento ye holiness. Okay. Ingakho ngithi mina ifruit ye holiness asingayiphambanisi ne holiness. I-holiness isipho uNkulunkulu akupha sona. Ufika uNkulunkulu akudeclare holy. uNkulunkulu ufika athi nansi grace. Okay, ufika athi nazi indaba ezimnandi eziyivangeli ne the gospel nearly too good to be true news. Athi nansi insindiso ukupha yona by grace. Akukho zokwenza uyakupha mahala, it's by grace. Athi me mayekunikeza mayesekunikezile isalvation bese akunikeza izinto ezihamba nale salvation. Le holiness le isho ukuthi you are chosen, you are set apart. Ayisho ukuthi usuyekile ukuqoma nokuqonywa nokushela, cha. Ayisho ukuthi usunqoba ibhiya, isho ukuthi you are chosen. That's how Israel kwi Old Testament wabizwa ngesizwe esingcwele, hayi ngoba wayenza kahle. Ayikho umuntu obhede njengo Israel eBhayibhelini, akekho. Kodwa wabizwa the holy nation kwi Old Testament. Yini? Because they were chosen. Because to be holy is to be chosen, is to be set apart.
Abraham phuma ezihlotsheni zakho. uAbraham ephuma kuma Gentiles, phuma ezihlotsheni zakho uyezweni engizoholela kulo. Waya kulelozo uNkulunkulu waqala isizwe esisha esibizwa ngamaJews or ngoIsrael. Leso sizwe sabizwa ngokuthiwa it's a holy nation. Leso sizwe hayi ngoba sasenza kahle, sabheda kakhulu kabi, kodwa sabizwa ngeholy nation. Why? Because it was chosen, set apart. So i-gospel ifika ne-holiness kuwe, iya-declare ukuthi you are righteous, iya-declare ukuthi you are holy and you have the eternal holiness. Awusoze waluza leyo holiness. Ngisho mawusindiswe ngempela mina, mawusindiswe ngempela awusoze waluza i-holiness. Izinto esiyithola evangelini lezo, right? Ivangeli lifika nalento esiyibiza nge-forgiveness. I-forgiveness yakhona, it is not temporal. I-forgiveness yakhona, it is eternal. uNkulunkulu mayixolela abantu ubaxolela eternal, akabaxoleli now and then. uNkulunkulu akaxoleli from now on up until your next sin. uNkulunkulu mayixolela uxolela eternal. uNkulunkulu umsebenzi awenze eCalvary, lithi iBhayibheli incwadi yamaHebheru, wawenza once and for all. uNkulunkulu ingakho awuthi mawusuwonile agijima uJesu ehle ezulwini asoke kwesokunene sikaNkulunkulu usimnandla wonke aye eCalvary ayobethelwa futhi. Ingoba wayefuna ukuthi isalvation noma iforgiveness ibe eternal. So we are eternally forgiven. Uma nje usindisiwe wamukela uJesu uxolelwe phakade. Iforgiveness eyaphakade oyithola. Akakuxolelanga up until your next sin. Lento yokuthi ena usuwenze isono or njalo before uqale ukuzolokhu njani, mhlawumbe kuzoqala inkonzo bese kuthiwa fanele niyoguqa lapha besikubiza ngenhlambuluko ke, baba sonile phambi kobuso bakho sibabi. That's a condemnation, that's not a repentance. Ake ngisiza abazalwane, umzalwane owenze iphutha osindiswe ngempela wenza iphutha, okay, mawurependa ushintsha ingqondo yakho bese ulungisa isenzo. That is a true repentance. Ushintsha ingqondo yakho bese ulungisa isenzo. Nangu umfundisi uShabalala unonkosikazi uganiwe. Nangu umfundisi uShabalala utholakala manje usenentombazane asehlala nayo, ushiya unkosikazi wakhe. The true repentance yami akusikhona ukuthi baba ngonile phambi kobuso bakho ngonile. That's a condemnation. The true repentance, baba Shabalala, buyele engqondweni zakho, unonkosikazi ushadile bese ulungisa isenzo. Ngibuyele engqondweni zami kanjani? Ngixosha intombazane le ebese ngihlala nayo ewumakhwapheni bese ngibuyele kunkosikazi wami. That's a true repentance. Sengiphendukile. Ngezwakala eyomzalwane leyo okholwayo. Leyo ukuthi ngonile ngimumbi phambi kobuso bakho ngiyisoni, that's a condemnation. If you are doing that, you are condemning yourself, because akukho iBhayibheli, akukho under new covenant la ubizwa khona ngesoni wena, la ubizwa khona ngesidakwa wena, la ubizwa khona ngonondindwa wena, la ubizwa khona ngehypocrite wena. Kodwa kwi-new covenant wena kuthi umunye noKristu Jesu. Lokhu Jesu ayikho kuthi uyikho. As he is in heaven, so are we. Yabo? Yeah. So we are, yabo, la in the planet Earth. So when we look at Jesus atuyiko. So ivangeli lifika ne-eternal forgiveness. Umumukela ivangeli, you are eternally saved. You are eternally forgiven. Uma kwenzeka wona endleleni, shintsha ingqondo yakho. Ishintshwa ngani ingqondo? Ngezwi likaNkulunkulu. Your identity, know your true identity in Christ. Who are you in Christ? I am the righteousness of God. I am eternally saved. I am perfect. I am blameless. Whenever you are speaking those things, you are declaring those things. Yazi mina ifike ngimangaze kuplento le baba uDlamini. Sifike sithi asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Nangu umzalwane uyagula, usesibhedlela lapha eBhara, eSoweto. Okay. Baragwanath Hospital. Uyagula. Masifika lapha sifike sicwebisa amehlo sikhala sithi lokhu kugula lutho. Sifika si bold. Sithi uphilile ngegama lika Jesu. We declare. Yini lesi declare? Si declare ukuphila. Why is declare ukuphila? Ingoba emoyeni lomzalwane uphilile, kodwa uSathane uzama ukumgulisa kuphi enyameni. Kodwa manje yini manje umzalwane maye attackwe idemon lokugula,
lagulisa umzimba wakhe. Siyakwazi ukufika ngesibindi eBarakwana sithi you are healed ngegama lika Jesu we declare. Why umzalwane ophuzayo? Why umzalwane ophuzayo ningamtshela ukuthi hey you are righteous? We declare that you are righteous ukuze azoyeka lento ayenzayo. Asikwenzi lokho. Kodwa mayegula nje. Mayegula siyakwazi ukudeclare ukuthi uyaphila khona simbone ukuthi uyagula physical. Why senza kanjalo? Ingoba sihambi ngalokho esikubonayo. Thina sikholwe ekutheni ngemvimbo kaJesu saphila. So lento yokuvuma kwezono bangayivuma nje abazalwane mabethanda ukuyivuma kodwa that's simply symbolize ukuthi they don't know what is salvation, what is the righteousness of God, what is the gospel. I-gospel mayifika ikuthola ikunikeza ukuphila kwaphakade. Awuthi ngikuprovele leyo nto leyo mhlawumbe before siya phambili. Lithi iBhayibheli ngokuphenduka kwesono esisodwa kwenzakalani kunenhlokomo kuphi ezulwini. Manje usho ukuthi ngempela ezulwini kuthiwa ezulwini make kwasindisa umuntu kuthiwa there is a celebration kunenhlokomo. Uyazi ezulwini soyibona mhla safika ezulwini lento ukuthi ayisho ukuthini. Siyambonga ukuthi uNkulunkulu thina sesiyibonile. Angeke izulu lijabule 3 minutes. After 3 minutes selidangela ayikho into enjalo. Kusho ukuthi umuntu mayesindiswa usesindiswe phakade. Izulu seliwinile, isihogo sashweba. Ingakho be celebrate ezulwini ngokusindisa. Aba celebrate ngokuvunywa kwezono ngoba ukuvunywa kwezono akusindisa umuntu kodwa ukusindisa umuntu uvuma uJesu uzasindiswe. Manje njoba kuthiwa nje there is a celebration kunenhlokomo ezulwini. Izulu ngeke lijabule namhlanje kusasa selidangele ngoba selibona umzalwane ukuthi ish nangu lo mzalwane obesindiswa izolo nangu seyabhema nange seshela intombazana. So lihlokoma ngoba line assurance yokuthi insindiso ieternal, iforgiveness ieternal. Umuntu omukela insindiso usindiswe eternal. Une eternal forgiveness. Ingakho izulu li celebrate lihlokoma. Uyazi ukuthi kunezinto engashiwo kubazalwane. Kunezinto engashiwo kubazalwane eziyinhlamba mawuzisho kubazalwane. Ukuthi abafundisi abazi. Kunezinto othi mawuzisho phambi kwebandla ziyinhlamba and usuthuke uJesu. One of those things nje. Iyo yona lento leyo ukuthi okay ake siqale ngale yokushiwa umoya ingcwele. Amabandla amaningi akholele ekutheni umoya ingcwele umzalwane mayengenzanga kahle umoya ingcwele uyasuka. U-distorted gospel loyo, u-twisted gospel loyo. Umoya ingcwele akahlali kumzalwane ngoba umzalwane enza kahle. Ake ngichazele lokho. Incwadi kaJohn ithi uJohn chapter 14 cishe verse 16 uthi uJesu ngiyothandaza kuBaba. Okay. Njoba ngihamba ukuthi anehlisele umduduzi noma iComforter ezohlala nani. Aqeda athi uJesu izohlala nani phakade. Kusho uJesu uthi kuyothandaza mina ukuthi uBaba lethe mangikhuphuka mina ngezulwini after resurrection. Uthi kuzoza umduduzi. Uthi umduduzi uzohlala nani eternal. Uzohlala nani phakade. The Holy Spirit will dwell in you eternal. Ngicabanga ukuthi John chapter ngicabanga ukuthi John chapter 14 verse 16. Okay. Ngicabanga ukuthi kulapho uthi umoya ongcwele uyohlala kini phakade. Okay, umoya ongcwele uyohlala kini phakade. All right. And then nangu kumzalwane manje mayisindiswa umzalwane. Lithi iBhayibheli umoya ongcwele ungena kuye aphile kuye ngaphakathi. And njobe sehleli according to the gospel usehleli phakade. Njengoba ehleli according to the gospel, not according to our doctrines asemabandleni ethu. Ukuthi uyijuba mawuke wenza isono uyabaleka. Cha. Right. Umzalwane ke nangu kusiyona. Mawuthi wena umoya ingcwele usesukile ngoba umzalwane wonile. Ukuthi awazi ukuthi umoya ingcwele into eyaletha umoya ingcwele kumzalwane akusikhona ukwenza kumzalwane. Cha. Ukwenza kaJesu. Lithi iBhayibheli uJesu wathi kumoya ingcwele hamba moya ingcwele uye kumuntu uyohlala kumuntu. Mawuyohlala kumuntu uyohlalela mina Jesu. Awuyili ukuyohlalela umuntu uyohlalela mina Jesu. Umoya ingcwele njobe ephila kithi uhlele endaweni kaJesu. Wayehlele endaweni kaJesu. uJesu uyowenza umsebenzi wensindiso wawuqeda. Umoya ingcwele wayezoresista ukuzohlala kumuntu ngoba umuntu wayemazi ukuthi usazokona. Wathi uJesu no uzohlala on my behalf kumuntu.
So umoya ingcwele uhleli kithi umoya ingcwele on behalf of Jesus. Ingakho noma sewonile akakushiya umoya ingcwele. Instead umoya ingcwele njengoba kuthiwa uyicomforter nje, mawukhathazekile uyena emduduzi wakho. Mawuphuma endleleni uyena okuhlebela ukuthi hayibo iyapi leyo ndlela. Iyapi leyo ndlela. Athi nansi indlela. Usuzunqena ukuye esontweni, usuzunqena ukuye esontweni uhalela ukuye tavern ngesonto. Uyo umoya ingcwele ohlebayo. Kuzoqhamuka umzalwane othile athi awunjani kudala ngingasakubona esontweni manje ngicela ukukusharela ivesi uzwe uyabona uzwe ukuthi I'm revived. Umoya ingcwele uconnecta nomoya ingcwele okuleya ndoda mayiza kuwe izogxukumisa lo moya ingcwele ongaphakathi kwakho usukuma uthi ayathi ngithatha iBhayibheli lami ngesontweni. Umoya ingcwele akukho la kushiya khona. Umoya ingcwele ngisho ukhathazekile njengoba lo mhlaba uneyinkinga ezingaka uyena comforter yakho uyena okutshela ukuthi kuzolunga uyena owenza ukuthi kuphileke nibona ngathi hey Nkosi yami akuseze ukuphileka le nkinga ngibhekene nayo inkinga enje kodwa umoya ingcwele athi hayi kuzophileka ngikhona akashiyi umuntu umoya ingcwele. So lento ukuthi umoya ingcwele uyalishiya ibandla wathi omunye umfundisi wathi umoya ingcwele ugoqa izandla yena wathi yena uphumile ubona abazalwane bayakhonza ngaphakathi kodwa umoya ingcwele nangu yalapha ngaphandle ugoqa izandla inhlamba. Umoya ingcwele uphuma kanjani ebandleni ngoba lithi iBhayibheli the church is united is in union with Christ Jesus. Lithi iBhayibheli simunye kanye noKristu uJesu simunye a believer in Christ Jesus simunye asihlukaniseki. Uma ngabe uthuka uJesu uthuka umzalwane. Uma uthuka umzalwane uthuka uJesu. Ngishilo nje ngathi uJesu mangisaqala ngathi uJesu lithi iBhayibheli uyinhloko. Then thina bandla singumzimba kaJesu. Amen. So mawuthuka thina uthuka umzimba kaJesu. Manje mawuthi umoya ingcwele usukile ebandleni ngoba ibandla lingcolile. Ibandla lingcola kanjani ibandla? Alingcoli ibandla. Ibandla li-clean eternally. Ibandla njengoba ethi iBhayibheli uJesu uzolanda ibandla eli-spotless lisho ibandla globally worldwide umhlaba wonke ibandla akekho umuntu oyiphathi yebandla ongcolile cha akekho ongcolile angikhulumi with our physical body phela thina ubuthina bu reflector spiritual. Uma uyisoni kuphi emoyeni. Yes. Uma urighteous kuphi emoyeni. Therefore thina sijudgwa ngalokho okwenzeke kithi emoyeni. Masikhuluma ngebandla sikhuluma spiritual. Spiritual. That's why umuntu oyibandla naseZion uzomthola. NaseMaromeni uzomthola. Umuntu osindisiwe ovuma uJesu uzomthola naseLuthela, naseDash uzomthola, Assemblies of God uzomthola. Apostle mayevuma uJesu. Ngoba masivuma uJesu singena kuyi-one church ibandla lakomoya universal church ibandla lakomoya simunye kuKristu Jesu. Manje labo bantu abathukwa labo bantu sidalo awukwazi ukuthi ungathi bangcolile uthi umoya ingcwele ushila ibandla. Umoya ingcwele engashiya ibandla kuyofanele ukuthi kukhanseleke lo yamsebenzi owenziwa uJesu lapha esiphambanweni ngoba ibandla kule position esikuyo njengoba siyibandla asibekwanga ukwenza kwethu sabekwa ukwenza kaJesu. Lithi iBhayibheli uJesu waba isono ukuze thina sibe ukulunga. We are perfect, we are blameless, we are flawless, we are sinless, we are spotless as the church of Jesus Christ. Because si flawless kanjani, si perfect kanjani, positional, not conditional. Positional. Iposition le sibekwe uKristu Jesu, sibekwe umsebenzi kaKristu Jesu kuyo. So asuki kuyo siyosuswa ukuthi uJesu asuke ezulwini ayocima umsebenzi waseCalvary then sesisukile kuiposition kodwa makuukuthi awucimeki lo yamsebenzi owenziwa uJesu wawenza once and for all. Therefore we are eternally saved, we are eternally righteous, we are eternally holy, we have eternal forgiveness. Those are the things eyilethwa ivangeli yabona. Nakho kunye futhi ukufuna uNkulunkulu inhlamba nje ukufuna uNkulunkulu. Noma ungagibela intaba noma ungazila ukudla ku-right ukugibela intaba kunankinga nokuyizilela ukudla nje mawuthanda makuukuthi uthandaza kangcono wena mawuzila ukudla ayikho icala lapho. Mawuthi wena uthandaza kangcono mawukuthi uthathe 10 days inyana akunankinga lokho kodwa musukushaya abanye abangazila ukudla bese ucaba ukuthi ivangeli ukuzila bese kwathi oqala nje akekho umuntu weNew Covenant oke wazila ukudla angimazi mina amazo ke wazila ukudla kodwa akukho wrong ngoba sisuke sidisciplina inyama yethu umzimba wethu sorry sisuke sidisciplina inyama yethu umzimba wethu
Yabona sisuke sidisciplina inyama yethu akunankinga uyabona. Kodwa uma kuukuthi ukukhuphuka kwakhe intaba noma ukuya kwakhe ehlane noma ukuzila kwakhe ukudla usukuyofuna uNkulunkulu, it's wrong. Umfuna kuphi uNkulunkulu? Umfuna kuphi? Uyabona nje mina uNkulunkulu wami lo wale gospel eyangithola. Mangisuka nje eDobsonville ngisuke naye endlini. Ngagibela itaxi esuke eJohannesburg, esuka eDobsonville eJohannesburg town. Ngangena naye itaxini, yathola ifavor itaxi yokuthi kugibela uNkulunkulu. Bengihamba naye. Ngasuka eM10 rank ngagibela ilokhujana ePretoria town. iIveco yathola ifavor. Ngisuke noNkulunkulu wami endlini akangishiyi isitalo nomoya ingcwele akangishiyi. Ngafika elokhujaneni ePretoria town nga ngazofika la sikhona njengamanje njoba ngilapha estudio nje. Njoba ngila akangishiyi uNkulunkulu, ngahamba futhi ngihamba naye. Akangishiyi isitalo, akukho uNkulunkulu la afunwa khona. Ufunwa kuphi uNkulunkulu? Entabeni kunoNkulunkulu ohlala entabeni. Ospecialize ukuthi abantu abeze lapha entabeni bazothola uNkulunkulu. Yikho ngiye ngasho last time ngathi mina even i-anointing it is a gift. Mina ngine gift ye-evangelism. I-gift yami of evangelism eyokuseva abantu, i-gift yami neye-pastoring nginayo ngoba nginomsebenzi kaNkulunkulu wokwelusa eyokuseva abantu. Yabo i-anointing, whatever anointing enginayo, i-gift evela kuNkulunkulu ifike ngani ngegospel. Uma kuukuthi ngine-anointing mina engayithola ngigibela intaba, ngizophosta ngayo leyo anointing ngoba ngayisebenzela. Kodwa fune kube i-anointing ye-gift. Uma uyikhuphukela intaba nje uyofuna ispace esinjani, esiquiet, esingenamsindo, uzokwazi ukukhuluma kahle noNkulunkulu wakho. uNkulunkulu wakho ozosuka naye kwi-bedroom yakini endlini. Uhambe naye, ugibela intaba naye, wehla naye. uNkulunkulu uphila ngaphakathi kwethu. Akukho la funwa khona kuthi uyathola. Akekho entabeni. Akekho entabeni. Uphila kithi. Mangiye entabeni mina ngisuke ngisa uNkulunkulu entabeni. Intaba ngifica iordinary kungena uNkulunkulu, kodwa kwafika kimi ngiletha uNkulunkulu kuleyo ndaba. Yebo into njengale. Okay. Ihamba kanjalo ke babudlamini. Yabona? Angaziselele how long lapho khona into engifuna ukuyithita nje nyana. No singangena kancane. Right. Uyazi ukuthi ke babudlamini kunenkinga esinayo la eAfrica, iAfrica yonke. Okay. Ngiyazi abantu abaningi bazoba sensitive ngalento le, kodwa angideleli umuntu. Okay. Kodwa icrisis esinayo la eAfrica. Yabona nje ivangeli leGrace lisimple kabi, ivangeli leGrace. Akekho umuntu ongamshumayeza ivangeli lomusa angalemukeli. Mina I've got proof. Nginabantu abashintshwe uNkulunkulu ngenxa yomusa engimangalayo namanje uNkulunkulu kanti unjani. Kodwa lento awungayembuli ngani sisengabafana abancane, siseno 18 years. Size sizoyithola manje. Sadlala ngabantu, mina ngahamba izitimela mfowethu eDlamini, ngahamba izitimela ngishumayela, sishaya izono, lahlana izono, thathana uJesu. That was not a gospel. iGospel akusikhona ukulahla izono. iGospel uJesu efa, embelwa, evuka ngosuku lesithathu, ekhushula, liphelela lapho. Ufelani uJesu? Ufela izono zethu ukuze thina sibe ukulunga kaNkulunkulu. That is a gospel. And bonke abantu abashumayeza leyo nto lo bayasindiswa. Bakhona ke abazalwane abashumayele leyo nto le, kodwa mayisefika umzalwane esontweni, unfortunately yashintsha imessage. Abazalwane bayakwazi ukushumayela umusa mabesa ezonini ngaphandle, balanda izoni ngomusa. Nasi sibonelo ngokuba uNkulunkulu, John chapter 3 verse 16, ngokuba uNkulunkulu walithanda kangaka izwe waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba bonke abakholwa yiyo bangabhubhi babe nokuphila okuphakade. Babe nokuphila okunjani? Okuphakade. Yimi ngikuphi? Ngisestradini ngiyashumayela kwi-open air, ngisesitimeleni, ngimisa ithende. Bonke abakholwa nguye babe nokuphila okuphakade. Hawu! Athi umuntu ongusami ngibonwa yini ezwe kugxuma inhliziyo, umoya wakhe uthokoza, athi ngiyamthatha lo Jesu. Mayefika esontweni sekushunyelwa ngezono, isiyekiwe iGrace yabekwe eceleni. Sekushunyelwa izono manje, lahlani izono, uma nenza izono niye kulahlweni. Naniqambelana manga kanti manishumela lapha ethendeni nimisa ithende or estimeleni, nithi abakholwa nguye bathola ukuphila okuphakade. Nangijikela manje mase ngila ngaphakathi. Nangijikela manje ukuphila kwase kuba temporal manje. Sekufanele ngiyeke ibhiya manje ukuze ngithole ukuphila kwaphakade. Engani nina nangisukela nathi uJesu uNkulunkulu wathandizwe kangaka wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa ukuba bonke abakholwa yiyo bangabhubhi kodwa babe nokuphila okuphakade. Kuphi ukuphila okuphakade nangithembisa khona?
ngamukela ivangeli mina ngoba nathi abakholwa nguJesu baba nokuphila okuphakade. Manje sengilanga phakathi seningitshela ukuthi abanenhlebo abanenzondo bangaphandle kombuso kaNkulunkulu nanithini kanti kimi nisigebengu kanti naniqamba amanga. Yayibona inkinga khona. So ivangeli uma lishunyayelwa abantu abaningi bashumayela umusa, kodwa mase kufika emapulpit esontweni bawulahla umusa bashumayela into zabo. One of the things abayishumela bashumela ilo, abanye bashumela iculture yabo, basitshele ngokuthwala basitshele wesifazana akami epulpiti akame bashumela zonke lezo zinto lezo, bashumela izinwele ezifakwayo, inwele ezifakayo mawufaka inwele lezi uyoya esihogweni. Ngabona uJesu embonweni ethatha abantu besifazana bafaka amacici amahappy ama makeup bafaka esihogweni. Akulona ivangeli yonke leyo nto. Balanda abantu ngegrace, babalanda ngaphandle, beza abantu bayimukela igrace. Mabefika ngaphakathi abantu bayilahla igrace, bathatha ilo banikeza abantu ilo, thou shall do this, thou shall not do this, thou shall do this. Batshela abantu ukuthi umoya engcwele usenishile, batshela abantu ukuthi khona abantu abazosala makubuya uJesu. Nani iqambelana manga nitshela abantu ukuthi uNkulunkulu walithanda kangaka izwe wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba bonke abakholwa yiyo babe nokuphila okuphakade. Nani isholani ukuthi ukuphila mawukholwa uba nokuphila okuphakade. Uma ngabe mase sifike emasontweni nisitshela ukuthi lokhu kuphila okuphakade sekutemporal akusekho phakade. Nathi ukuphila kwaphakade sicela ukuthi noma sesifikile emasontweni sicela ukuthi noma sesona ukuphila kube phakade. Sicela ukuthi nisilekelele ukuthi senza kanjani ukuthi singoni musana ukushintsha imessage enasilanda ngayo. Yikho ke abantu beyeke emasontweni athi umntayi mina bafethu ngiyahluleka mina umuntu usebuyela otshwaleni. Cha, akahlulwanga ivangeli. In fact lo muntu usasindisiwe, uhlulwe intshumayelo ye distorted gospel. Usetshelwa ngezono manje lapha ngaphandle watshela ukuthi izono zaxolelwa uJesu phakade ngaphandle, kodwa mayifike esontweni hawu nasi isono siphila la. Siyaphila phela isono la. Kuthiwa sizothatha umuntu simfake esihogweni, kodwa mhla elandwa kwathiwa uJesu wasixolela izono zethu phakade. Nina kholwani nje, woza noma unjani noma uma niki uJesu uzokwamukela. Kodwa mase ngifikile la seniyangijikela. So ngithi ke nansi ke crisis esinayo into eyenza ukuthi abantu bangafuni ukulemukela leli vangeli bese be create istory lokuthi lidlisa abantu izono. La eAfrica sinenkinga eserious. La eAfrica akonarwa izwi likaNkulunkulu nomoya engcwele. Uonarwa great men and the women of God, the giants la eAfrica. Uboku notice le nto le. La eAfrica ungakhuluma into engakhulunywanga ifounder, engakhulunywanga giant men of God, greatest men of God, icaterpillar bulldozer siyazi. Wakhuluma into angazange ayikhulume noma engathi iyaphambana nakusho awulalelwa. Kuthiwa ikhadi zokugcina abaprofeti bamanga, kuthiwa uyisebenzi sobumnyama. Uyabona nje lento le yokuvunywa kwezono dala sichaza lento le no John lo uJohn chapter 1 uFirst John chapter 1 uverse 8 and 9 uma sithi asinasono sasikhohlisa iqinisa likho kithi udala silichaza lelo verse lelo salichaza obstinately nabantu abalizwayo abafuni balirejecta ingoba lento ayichazwanga ama founders la nje eAfrica. Angikwenzela isibonelo la eAfrica akonarwa izwi likaNkulunkulu nomoya engcwele. Into abazalwa nabanendaba nayo ukuthi obaba bakudala amaqhawe, obaba uBhengu, obaba uNgido, obaba uChiliza, obaba uNJ bathi. Manje into ebhlungu ke ukuthi la amadoda kaNkulunkulu nabesifazana bavuswa uNkulunkulu wabasebenzisa ngesikhathi sabo, and we greatly honor them, we love them, but asakhele kubo. Asakhele kubo, sakhelwe ezwini likaNkulunkulu and iguide yethu nothisha wethu moya engcwele. Uyayithola? Uyabona nje ngeke uwenze lutho ama Nigerians, ungavuswa uNkulunkulu nje Nigeria. Wakhuluma into ephambene Archbishop Benson Idahosa, khohlwa usuvuswa uSathane. So i-devil worship usumprofeti wamanga ngoba akayikhulumanga lento Archbishop Benson Idahosa, ngoba uArchbishop Oyedepo akayikhulumanga lento, ngoba uBishop Adebayo akayikhulumanga lento. La eAfrica kuvelwishwa amadoda kaNkulunkulu asetshenziswa uNkulunkulu la eAfrica.
abanandaba nezwi bathi grace idlisa abantu izono nje ingoba abafuna ukuzwa ingoba lento esiyikhulumayo uNkulunkulu wabasebenzisa obabu NJ wabasebenzisa obabu Ngidi obabu Chiliza wabasebenzisa kakhulu obabu Duma abayikhulumanga lento esiyikhulumayo bafuna ukuzwa into eyakhulunywa obabu uDuma nobabu Chiliza nobabu Bhengu kuphela. But they were not preaching the word. Yeah. Maybe someone will ask, were they not preaching the word? Oh, lalela. Yeah. They were preaching the word of God. 100%. I love them. I believe in them. But ngithi mina uNkulunkulu akaqedanga ukusebenza ngabo. Ile into engizama ukuyichaza. Ningizwe kahle bafowethu ngibathanda kabi amaqhawe ethu lawo. Obaba labo futhi kimbango omkhulu. Amadoda kaNkulunkulu siyabathanda. We greatly honor them. Uyangizwa babudlamini? We greatly honor them. But uNkulunkulu wayengagcini ukusebenza ngabo. Wayengagcini ukusebenza ngabo. Asingathi thina masiqhamuka sithi hayi bazalwane ngeke. Siyeza ukuthi nithi izono nikhulwe ivunywa ifounder yenu yanitshela ukuthi izono kuyahlanjululwa enganakho siyanitshela ukuthi nawo amavesi ayiprove yokuthi izono ayivunywa nawo amavesi abakuthathi lokho ngobani hayi thina mina ngasindiswe etendeni lika babo NJ Sithole sasivuma izono sasihlambuluko mawungambuza ukuthi yini inhlambuluko akazi nokuthi yini inhlambuluko uzothi inhlambuluko ukulokhu njani ukuthi baba ngonile ngiyisoni buka ke babudlamini sengiphetha nje lenkulumo le uyazi ukuthi kunendoda la eyasetshenziswa uNkulunkulu eAfrica in a mighty way uEvangelist Reinhard Bonke. Okay. Uevangelist wayisuka eGermany. Le ndoda leyana angazi ukuthi waye abantu bakithi abamnyama bengayikopelanga lento ngoba noma ungathi ufika nani manje la noma uNkulunkulu angakusebenzisa kanjani la abantu ngeke bakuzwe ngoba lento oyikhulumayo njengoba uthi abangayivumi nje wena izono njengoba uthi wena it is impossible ukuthi umoya engcwele akulahlekele bazokutshela ukuthi thina sikhule sazi ukuthi uma wonile umoya engcwele uyasuka kuwe bese bekutsheleke ngama-founders kamaqhawe noma ungabavezela amavesi bakutshela ngamaqhawe abakutsheli ngezwi noma ungabatshela ngezwi ubatshele ngomoya engcwele bakutshela ngamaqhawe bakutshela ngama-founders uyazi ukuthi uEvangelist uReinhard Bonke wenza isimanga sento wathi esebona ukuthi usezohamba emhlabeni usezokhumula ioveron usezolahla lomzimba lo aye emathuneni wabiza isuccessor yakhe uDaniel Kolenda ukuthi azotake over azomphasela iBayton uyazi ukuthi wathi Dlamini woza la Daniel Kolenda weza uDaniel wathi uyabona le mic ngishiya wena la ukuthi uzoqhubeka nomsebenzi wenkosi wathi kule microphone ungalilinga ubiza igama lami ungalilinga ubize Reinhard Bonke kule microphone wathi ungalilinge wathi sihleli kuezwini lenkosi we are guided by the Holy Spirit wathi ungalilinge kule microphone nangelilodwa ilanga wathi mhla wenza lokho ubokwazi ukuthi mhla wenza leyo nto leyo sekuyobe sekukulimala kwakho kuyijeni yakho noNkulunkulu wathi ungalilinga uphatha igama lami la kule microphone but bayehluleka abazalwane baseAfrika bayehluleka ukwenza lokho bayehluleka ukwenza uyazi wayenzelani uReinhard Bonke wayazi ukuthi uNkulunkulu nje bengisebenzise kanje ubengaqala ukusebenzisa umuntu bakhona abasebenzise before mina and akagcini ukusebenzisa umuntu akagcini so uzothi umoya engcwele letha izinto ezinye ezozembula ngabanye abantu uma ngabe umoya engcwele engayimbulanga ngami uma nilokhu nibhizinisi Reinhard Bonke nizosala kuyimove kamoya engcwele umoya engcwele amuve aqhubeka aye phambili advance nina nilokhu nisele endaweni eyodwa nibambelele kuReinhard Bonke uEvangelist ubabwethu Reinhard Bonke wayethi ukuthi nokuthi washo kanjalo omunye umzalwane ngimbuza wathi hayi kahle ngeke nje thina sizozwa ngani nibancane kabi nathina sasindiswa kushumela obaba uBhengu inkonzo yenhlambuluko nje izono ziyavunywa washo kanjalo umbuzo uthi nakhele kuphi nini nakhele kubaba uBhengu nakhele kubaba uNgidi kubaba uChilisa kubaba uNJ noma nakhele ezwini likaNkulunkulu enokubhlungu ukuthi kwayena ubaba uBhengu wathi kwiAssemblies of God esezohamba emhlabeni naye esezokhumula iAvaron esezoshiya lomzimba wathi bazalwane ingakho akarayizanga leader ulokhu njani ubaba uBhengu ukuthi nanga umuntu engimshiyayo esezophatha ama-Assemblies of God wathi nginishiya kumoya engcwele wabashiya kumoya engcwele kodwa abazana abaningi
abafuna kuzwa lutho nix noma ungathi hey bazalwane nanti izwi lithi ukuthi nokuthi lutho bathi bona bakhula bevuma izono bathi bona noma ungabatshela ukuthi mina ngitshela abanye abazalwane ngathi enani cha inhlamba ukuthi khona abantu abazoyisirogweni besiwa izono uJesu kanti wayenzani abafuni nokuzwa ukuthi izwi lithini bathi bona sakhula kuthiwa sakhula kuthi nedi labo bantu labo abantu abakhulele emakhaya eKZN Eastern Cape bekhonza amadlozi kodwa bathi mabesindiswa bathi ayingeke siyayiyeka thina indlela yobaba mkhulu manje siyayiyeka indlela yobaba mkhulu ngoba sesisindisiwe kodwa namhlanje la insindisweni ayikho into enye abakwazi ukuyithatha ekhulunywa umoya engcwele nembulo ezwini likaNkulunkulu bakutshela ukuthi bona hey thina sasindiswa kushumela ubaba uNgidi amaqhawe labo bayidlala indima yabo futhi bayibekile induku ebandla may their soul continue to rest in eternal peace we love them we greatly honor them ake nguvezele lokho okay we love them we greatly honor them kodwa asakhele kubo cha asakhele kubo uyazi ukuthi umpostoli uPaul wafika wazorebuke uPeter uyazi ukuthi uPeter uyisenior kuPaul because uPeter uyazi ukuthi uPeter unjani uPeter angithi yena ukuyi-early church yiba abafunda bahamba noJesu angithi ukuyi-early church uPaul uzuthi yena ungumncinyana yena kubapostoli ufana noZelwe izolo uyamkhumbula esho kanjani yes ngingumncinyana kodwa yena osebenze kakhulu yebo kodwa uyazi wenzani uPeter ngiyalifuna leli verse lela ngifuna kube ngathi ngiyikhulumela nje into yami ngiyalifuna leli verse leli noma isikhathi sesihambile nje uyazi ukuthi uPaul wafika kuPeter wazomconfront wazomrebuke kuGalatians noma singasafundanga nizofunda ekhaya babukeli uGalatians chapter 2 verse 11 to 20 uPaul waconfronta uPeter okay uGalatians Galatians chapter 2 verse 11 to 20 uPaul uconfronta uPeter umuntu oyisenior ohambe noJesu ibanga elide umpostoli Paul uyamkhumbula esewusole eshushumbisa abazalwane wasindiswa ngomsa kaNkulunkulu kodwa uPaul uza kuPeter uthi Peter iwrong lento eniyenzayo uthi uPaul iwrong lento eniyenzayo Peter uthi wrong lento eniyenzayo uthi senize nadukisa umntwana kaNkulunkulu uBarnabas and uBarnabas wasindiswa kweministry kaPaul uyazi babenzani oPeter oPeter babeshumela ivangeli kodwa babuye bafake kancane nomthetho ingakho uPaul kuGalatians chapter 1 verse 14 to 19 wahlangana nama elders of the early church uhlangana noPeter noJames noJohn kuthiwa wahlala nabo 15 days and wabasiza kakhulu uPaul oPeter because bebeshumayela ivangeli kodwa befaka iJudaism kakhulu befaka isiJuda befaka umthetho wabasiza waba correcta ukuthi lento eniyenzayo iwrong lento eniyenzayo ni twist ivangeli alikho nje usho Paul umfana ozalwe izolo kusho Paul uPeter uzwakala encoma ku 2 Peter chapter 3 verse 15 to 16 uPeter uzwakala encoma uPaul etshela abazalwane ngoPaul ethi there is a dynamic man of God igama lakho Paul uthi uNkulunkulu usibeke thina la ukuthi sishumele kumaJuda le ndoda eUPaul uNkulunkulu uyibeke kumaGentiles ukuthi ishumele kumaGentiles uthi nina amaJuda ngiyathanda ukuthi niyifunde incwadi kaPaul because incwadi kaPaul uchaze insindiso ngenye indlela dynamic uyabona une wisdom abanye abantu bayadideka encwadini kaMpostoli Paul usho uPeter lapha ku 2 Peter chapter 3 verse 15 kuya ku 16 uPeter upraise uPaul isenior uPeter bukake uyamkhumbula uPeter ukuthi wabulala abantu uPeter esontweni uPeter wabulala uAnania noSafira yes nedi leyo nto leyo mina ngeke ngezwe emabandleni amaningi bethi enena God will bring back the apostolic anointing kusho inkosi God will bring back the apostolic anointing in the church ama worshipers ajole sepulpit azofela epulpit uquote lento kaPeter hey yabona it twisted gospel ngisho abafundi laba kaJesu thina we can identify ukuthi uJames wrong lento ayibhalela
angithi siyalazi ivangeli. uJames lento ayibhalela ufaka umthetho njengalento okugcotshwa kwamafutha nje. Okay, so besikhuluma next time, ngifuna ukwanda kakhulu. uPeter ubulale abazalwana abawu2 abayikhaphuli, wababulala enkonzweni uSafia noAnani in the name of ukuthi angithi bantshontsha umnikelo, abaletha umnikelo ophelele. uPeter usebenzisa ianointing wrong. Ianointing umsebenzi wayo is to serve. Ianointing kodwa mayithola umuntu onga understand ukuthi anointing eyani, it can kill. That's why uAnania noSafira ababulawanga umoya ingcwele. Umoya ingcwele is not here to kill. Babulawa uPeter. uPeter wababulala. I-declaration kaPeter futhi lo wesifazane uWes uthi mayengena lo wesifazane sekufe, angithi kuqale kwafa indoda qala, kwafika owesifazane uthi landela indoda yakho. Uthi abafana lapha abaqeda ukuyongcwaba indoda yakho, uthi nawe uzobalandela. Washayeka phansi noSafira wafa. Babulawa uPeter. Alikho ivangeli la kuthiwa khona kubulawa khona abantu. So lenceke le iquota lesi scripture lesi ithi uNkulunkulu will bring back, the Holy Spirit will bring back the apostolic anointing in the church. Abajola bese pulpit bazofela epulpit. Hawu kahleni bo. Abashumayela bese pulpit bazofela epulpit. iGospel bani leyo nto le. Ivangeli indaba esimnandi kakhulu ukuthi ingaba yiqiniso. Evangelini kuphila abantu, akufa abantu. uPeter nje iphutha lelalenza wayelenziswa ukungazi. oPeter nje babesa gcwele anointing kaNkulunkulu kodwa nelo isekhona la. Yiba babula uPeter owabulala laba bazalwane. Ngaba bafanga uPeter wababulala. Angikupruvele kokugcina futhi. uJesu ufika kuPeter ngombono. Uthi nansi indwangu. Ugcwele ilwane ehlukahlukene. Uthi hlabuhle. uthi uPeter utshela uJesu uPeter. Because abafundi bakaJesu most of them they were corrupt by law. Ingakho uNkulunkulu wenza amabomu wavusa umpostoli Paul. Umpostoli Paul is the great preacher of the gospel. Umpostoli Paul. 14 books of Paul from the book of Romans to Hebrew. Best teacher. Uma nje unegligent encwadini kaPaul ngeke wasilutho ngevangeli. Ngeke wasilutho ngevangeli. Umpostoli Paul konje bengithini? Indaba kaPetru mhla uJesu. Ngiyabonga babudlamini. Uthi uJesu hlabudle. uPetru uphendula uJesu ombizile, uJesu omnikezelo lugcobo lolu. Uthi no Lord. Uthi no. Uthi kwaIsrayeli, hayi asikwazi sakudla thina okunje. Angithi ubona ilwana, angithi kwaIsrayeli bekunomthetho ukuthi ingulube ayidliwa, idada adliwa, icrocodile ayidli, zonke lezo zinto lezo. Utshela uJesu ukuthi kwaIsrayeli asikaze sazidla lezi zinto. Uthi uyamrebuke uJesu uthi hey awukwazi ukuzothi into ehlanzwe yimi uthi ingcolile. Ngizama ukuzonitshela la ukuthi ama Gentiles nawe ayangena kule nsindiso nama Gentiles. Uyabona? So uyabona ukuthi abafundi bakaJesu bebenjani. Buka ke ngikulento le yecrisis njalo babudlamini uzongitshela isikhathi mase siphelile. Ngikulento yecrisis yaseAfrika. La eAfrika ungakhuluma into ethile ume wedwa esiqikini uthi ena one safe always safe. Ngoba leyo nto le akayikhuluma ngubaba uNJ, ngoba leyo nto le akayikhuluma ngubaba uBhengu, akayikhuluma ngubaba uDuma, akayikhuluma ngubaba uGumba, akayikhuluma ngubaba uChilisa, ngoba akayikhuluma nguArchbishop Oyedepo, Archbishop Benson Idahosa, ngoba bayikhuluma ngaleyo nto leyo. Hayi usuvuse uSathane, usebenzela umbuso obumnyama. Noma ungayithatha ezwini noma ungayiprove ezwini ngeke bakulalele. Bafuna bavelusha ama founders ukunezwi likaNkulunkulu. Ama founders, ama giant awekho makhulu kunezwi likaNkulunkulu, awadlula izwi likaNkulunkulu. Ngikuleyo nto njengoba ngikhuluma, buka kuPaul uzorebuke uPeter. Angisho ukuthi kumele sirebuke abantu abadala, cha ungizwe kahle. Angikho kuleyo nto leyo. Kodwa ngithi uPaul wafika kuPeter. Wathi senidukise noBarnabas manje. Senidukise nalezi zinto babekhuluma ngama circumcision ukuthi phela thina singamaJuda kumele circumcise. Kumele circumcise. Bamcircumcise uBarnabas. Wathi hayi man, hayi sihlele evangelini asihleli kuma customs eJudaism, because ama customs eJudaism lento yokuthi lento yokuthi siyasika ilokhujana senze circumcision, yabona, lento yokuthi sifuna uNkulunkulu, lento yokuthi senze ukuthi nokuthi ama customs eJudaism, yabona. uBilly Graham owase America, uBilly Graham wayeshayilimi, wayemelene nama tongues, ethi ayikho into yama tongues. But uBilly Graham
wasetshenziswa uNkulunkulu in a mighty way, dynamic. Evusa abafile esukumisa abama wheelchair. Bese kuba no Pastor Oral Robert wase America wayemdala eyisenior. Esezohamba emhlabeni esezokhumula iAvarol ngoba lo mzimba wethu uyiAvarol. Mase ngiliqedile ibandla lami ngiyawukhumula uhambe emathuneni siyovuka ngeRapture. uBilly Graham wabhala incwadi ukuthi ayikho lento yokhunwa kwezilimi. Izilimi zayimela abafundi bakaJesu kuphela. Oral Robert esezohamba emhlabeni abeza abafundisi bazombona ebacelile bonke nobaba uCreflo Dollar babekhona bese akhulume nabo just nje kind of impartation. Yabona ama window endala ukuthi singacela nje ubaba Ralihulela njengendoda endala lo ubaba Ralihulela yabona ubaba uBishop Zikhali yabona nje ubaba uMsiza which are fathers la uyabona bese mhlambe bathola abafundisi abasakhula hayi kodwa mina ngimncane kakhulu bafundisi nje mhlambe bo 50 years 60 years uyabona bese akhulume nabo ubaba Ralihulela useliqedile ibandla seyahamba bese mhlamba abakhulekele aba empathy yabona into efana les impartation wenza leyo nto Oral Robert abakhulekele bonke athi mayesefika kuBilly Graham uBilly Graham angithi uyayishaya izilimi uthi ayikho lento khuna kwezilimi amcela athi man of God I honor you I respect you sengibakhulekele bonke bengicela ukukhulekela wena ngicela ukukhulekela ngendlela umoya engcwele angidirect ukuthi ngikukhulekele ngayo ngezilimi wavuma wamhlonipha njengesenior wathi no problem you can pray for me man of God wamthandazela ngezilimi uBilly Graham wakhala inyembezi wathi ngiyaqala ukuzwa into enje uNkulunkulu ngisebenzise in a mighty way dynamic kodwa ngingaze ngizwe itouch nje ngathi ngiyaqala ukuzitouch kamoya engcwele emkhulekela ngezilimi useyakhala manje usekhala kuOral Robert uthi ngishayile mina izilimi ijeni yami ende ngishumayela ngithi ayikho lento yokukhuluma ngezilimi uthi ngibhale ngisho incwadi mina zigcwele kubantu nginama cassette nginama CDs ngishaya izilimi uthi oral Robert ungakhathazeki ungayixaki nje sidala ungakhathazeki uthi abantu abafunda lencwadi yakho uyobatshela umoya engcwele ukuthi iwrong lento yayibhala uBilly Graham la uyobatshela umoya engcwele lento ebhala uBilly Graham la yayirong uthi we are not the followers of books no sihlele ezwini likaNkuluNkulu si director umoya engcwele betho kodwa la eAfrica akukho njalo la eAfrica ngiyakutshela uyidemon elincane elivuswe uSathane from the pit of hell wakhuluma nje into ehlukile engazange ikhulunywe obaba abakhulu the giants engathi uNkulunkulu angasisiza mina ngazi ngempela ukuthi yini inkinga la kuiGrace nalento ukuthi kuthiwa kudliswa abantu izono kuphi ayi mina niboke nivakashela ngikhonzisa khona ayi mina ngiyanicela impela baba mboni nivakashela ngikhonzisa khona mina ngazi abantu yabona nje la ngikhonzisa khona ngazi abantu abebexakeke kwangempela serious bexakekile ubonti lomzalwane lo ngempela uyizwe uyehluleka kodwa since badukela kulomnyango wangapha ngibona uNkulunkulu ebasiza ngenye indlela and uNkulunkulu uyabasebenzisa in different departments lapha ebandleni you see so iGrace ilona khambi lesono abazane bakho nje makuukuthi bayona banikeza iGrace banikeza umusa kaNkulunkulu abazane bakho iCrisis ke sinayo ke leyo iAfrica yonke uyabona nje mina ngiphethwe ubaba uDokotela uMpostoli SP Zulu uyabona uye ongathi uNkulunkulu wamvusa kule vangeli esilishumayelayo uye sincele kuye uyabona kodwa ubaba uMpostoli Zulu mangabe uJesu lokho akabuyi aze ahambe emhlabeni waMpostoli Zulu kuyobe kurong ukuthi sitshela abantu ngobaba uMpostoli Zulu. It's not about ubaba uMpostoli Zulu. It's about the gospel of Jesus Christ. Umpostoli ubaba uZulu uyi-human being usetshenziswa uNkulunkulu in a mighty way as much as obaba NJ basetshenziswa uNkulunkulu in a mighty way obaba uNgidi obaba uDuma obaba uBenson Idahos kodwa because bama human being they might do some mistakes angayenza mistake encane angalichaza ivesi elithile mhlawumbe ubone ukuthi engathi umoya engcwele nange selichaza ngalendlela akusho ukuthi nasesizohlala sithi hayi ubaba uDokotela baba uMpostoli uZulu it's not about him uthunywe uNkulunkulu sizoshaya isikhathi sokuthi naye liphela ibanga lakhe
mhlawumbe ahamba enkosini mangakabi irapture. uNkulunkulu usezosebenza ngabanye abantu. Asikwazi ukubambelela emazwini endoda ethile or kowesifazana othile. Ekhona umoya ingcwele. Sitshela abantu ngomuntu oswadlula emhlabeni. Umoya ingcwele ephila kube phakade. Izwi likaNkulunkulu lithi iBhayibheli ziyodlula zonke izinto. Nomhlaba uyodlula, nolwandle liyodlula, nezulu liyogoqwa njengendwangu. Kodwa izwi likaNkulunkulu lime phakade. Inkinga ke khona la. Namanje nje abayifuna igrace hayi ukuthina hayi ukuthi abayizwa. Bayizwa kahle igrace, abayizwa. Bakholelwa kakhulu bona. Bakholelwa kakhulu to the founders ukuthi ubaba wathi. Mina nje abazalwane bami la ngibakhonzisayo. Uma ngathi uJesu lokho akabuyi uJesu kuze kufike isikhathi mhlawumbe esakudala ngize ngihambe emhlabeni. Asikho isidingo sokuthi kukhulunywe ngami. Cha. Gospel is not about me. Uma ngabe uPeter bakwazi ukurebuke angisho ukuthi asirebukeni abantu abadala. No, I'm not in that business. Ningizwe kahle. Kodwa ngikhuluma iverse ngithi mina uma ngabe kuGalatians chapter number 2 verse 11 to 20 uma ngabe olokhu njana uPaul wakwazi ukuconfront oPeter wathi no Peter wrong into eniyenzayo niyadukisa ivangeli linje azamrecommend ulokhu njana uPeter azamrecommend ku2 Peter chapter 3 verse 15 to 16 amrecommend ampraise athi indoda kaNkuluNkulu ekhanyisa izinto eziningi zevangeli athi abazane bakhe bamlalele. Then ke thina silandela ama founders, silandela ama giant, ama bulldozer noma sisezwini likaNkulunkulu sigayidwa umoya ingcwele. That is the problem. Okay, mfundisi wami sambonga uNkulunkulu kakhulu. Thank you so much man for paying us a visit. I feel in my spirit. Maybe lapho uyasibukela for the very first time mhlawumbe nawe uthenje awuzosijoin awukazi umamukela uJesu. I feel to say ukuthi mhlawumbe ungasho lamazwi emva kwami as a form of njengenjwayelo sikusho lokhu as we are declaring namhlanje usumamukela uJesu. Yes Lord. For the fact nje ukuthi ube naleyo feeling leyo usumamukele egameni lika Jesu Kristu. Namhlanje isho nje uthi namhlanje ngiyakwamukela Nkosi uJesu, ngiyabonga ungizuza ngevangeli egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bafowethu siyabonga kakhulu. Thank you so much man of God. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu Kristu. What a very interesting chat. Mhlambe nabazalwane bafisa ukuxhumana nawe bakuthola kanjani? Right, siyabonga kakhulu Nkosi yami bazalwane, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Umfundisi uChristopher Shabalala ngine number ye WhatsApp 0631806912. Mhlambe uyithandile session, ngiyabonga kakhulu. The previous one baningi abazalwane babudlamini, ngiyabonga kakhulu Nkosi yami. Baningi abazalwane abangithintile engingabazi bathi babona i-episode yami bayimisele to learn more. Ngabafaka egroupini yami, sine group the depot of grace. Ngeke la kuleli awe sinalo la sichaze zonke izinto. Angithi uyabona nje sometimes namanye amavesi siyawaquote nje singawafundi ngoba sirasha isikhathi la, mningi umsebenzi, baningi nabantu abezala. Kodwa ikhona iplatform yokufunda. Mina nje ngingithande bonke abantu abafundiswa yimi, abafundiswa yimi bawathole ama clip la ngifundisa khona ngama covenant, i-old covenant ne new covenant. Uyabona kubalula kakhulu ukuthi understand insindiso noma igospel mawukwazi ukuhlukanisa i-old covenant which is Old Testament ne New Testament. So siyatholakala ke bazwane lapho. Uma ngabe ufisa ukuvakasha mhlambe sikhona eSoweto eDobsonville Siphiwe Village. Soweto Dobsonville Siphiwe Village. Lapha yaneholweni eSiphiwe Village siyatholakala every Sunday. Ngo 9 o'clock siyatholakala, ngo 12 o'clock siyaphuma. Inkosi yomusa ayinibusise egameni lika Jesu. Amen. Okunye kokubalekile mhlambe ufuna ibandla lomusa. Uyeza ukuthi no lento ithinta umoya wami, lento iyangithinta emoyeni wami, ngidinga ibandla lomusa manje. Ngikhathele ukushunyezwa umthetho, ngikhathele ukushunyezwa kuxutshwa umthetho nomusa kaNkuluNkulu. Ngifuna a pure grace. Bafowethu ungangithinta nje kule number engiyishilo. We have got branches all over South Africa. We have got branches KZN, Eastern Cape, Free State, wherever sizokunikeza ibandla eliseduze nawe ukwazi ukuthi uyokondliwa egameni lika Jesu. Amen.
Amen. Thank you so much bafowethu ningakhohlwa ke nje ububona lapho on your screen as you can see here. Ngomhla ka 31 October we are meeting in Soweto Dlamini Multi-Purpose Hall. Siyaqala ekseni ngo 10.